If you can be. Asikho isikhathi esingafiki, awukho umzuzu ongafiki. Sikubingelele kumkele sikwamukele khona lapha ke kuwo uSuperSport PSL okuhlaba abanqobi the World of Champions lifazi labo mampudi. Ngeke ke kuze kube lula, amaqembu amabili azolwa la enkundleni, amaphanda ami ngenyawo. Angazi kakade sebethe obvious, angazi kakade sebethe obvious ukuthi ke kuthi kushawa umzuzu ka-90 kube ku-obvious ngempela yini. Sikubingelele ke mukele sikwamukele khona ke lapha ke kuSuperSport PSL umhlaba wabanqobi the World of Champions lifazi labo mampudi. Uzobona uzobuka asensuka hlala uye maphetheni pendo kusiza brakhethi nje lokumgijima Karolde njenge mamba awumathuza ndaba simankelekethe ayisamba nasolo simuka sishika sona lana sesinyazulani ayisiphakathi lento. Uzobona ongena DStv usenkingeni, ongena DStv usenkingeni. Abe yiso yini lesisikhathi, abe yilo yini lelithuba. Kalagata! Nayo leo mpaka Engineer Tegis Dylan Solomons bafuna iphasi kanokusho uthi nompempe usupase ulayini leyo ndlela ke usu offside skindi choke bese sishawa umoya uthi nje nompempe kuthi hu engabe kuthi kushawa umzuzu ka-90 uyobe sahleka yini. Andizi ekuphenduleni lo mbuzo. Khona Engineer Tegis Dylan Solomons abe yiso yini lesisikhathi, abe yilo yini lelithuba. Uzoba ikhona kika akathi ke ngaphambi kwalomdlalo ubonile lapha ke umdlalo ke weTS Galaxy nawo lapha ke amaZulu elilihlekelele bhola kodwa kwasebenza. Uyavimba unozinti ichibange manje achiba ngapha bachiba ngale. Akuphelele anithuba umfana ke mbukelo bethunyiwe uFosla isizwe sinkwa netin lofish umfana bethunyiwe uthe fika lapha emapalini wathi ke ucela uFosla isizwe ufish netin lesinkwa benza kanjalo ke umfana bethunyiwe. Nompempe uthi ke sengibonile khulu madoda ayehlatshwe lapha ke ikhipho uzwe nje ekhefini. Right thoma ra ifetsa re le
Lebohile Mofokeng. Valani madoda ningabavuleli ungenjalo bazosiqeda uthi njengoba nivula nje bazosiqeda Abe yiso yini lesisikhathi abe yilo yini lelitho leyo i-free kick. awufaka ugesi Uyafuna ke Grant akekana. Chris Mutawu yena ke i-verify i-VIP nisijayva nabantu Uthi nompempe uzukhrose ulayini ngaleyo ndlela ke usu-offside. Sikhindi kuthiwa ke bese sishawa umoya uthi nje nompempe kuthi hu bayenzela ke itiye ihleli iyaphuza kumnandi enjini yetekisi. yesona ke inkukhu mqhakazo kuthi naye leo mpaka wase kwathumisa nda kwathumisa mnda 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 Unompempe uzoyishaka kodwa ayishaye kabili ayishaye kathathu impempe yakhe. Amaphanda amakhululekile ke manje ahlele kamnandi abodwa abasukumayo bayozenzela ngisho ikhofi abasamphuzi balihubuluza ke manje abasamphuzi balihubuluza laba khona. Uzoyithola ke imidlalo obuthaphuthaphu kodwa umdlalo ke olandelayo engizothi ke ngwethulele wona umdlalo wayo lapha ke iSuper Sport United nayo lapha ke When the days are cold and the cards all fold and the saints we